kanjani. Ingakho ngibuzisa ukuthi mabe nihlala kuyi-VDA1 niyasebenzisana naye ubaba uSabatha Dladla. Unjalo baba. Okay, siyabonga. Udube igama bani? Donald. Okay, Donald Dube. Kwenye i-VD ukhona elimazini. Ma-VD yase-8 ngathi more than 10. Khona i-case study, khona i-campsiting, khona i-Mavimbela, khona i-Nispa, khona i-Noctula Primary School, Hotel Tabernacle, Potter's House, campsiting local church, Madola. Okay. Abangali kumadola kukhona elibazini. Bakudo. Ne-Ajax ikhona nemaphepheni ikhona khona lapho. Angenzi. Yeah. Ukhona agents emaphepheni madala kakhulu. Kakhulu ingakho ngithi mina nje banile egcineni kwezwe. Checkani amanye ama-VD nifithe nawo. Kunomunye nje ucomrade. Ulungelo nayo ukuthi namhla wakhona e-8. Bama agents. Yes. Njengakini angiphinde ngimnikeze futhi elight. Unokhomanda umlungisi Mkhabela niyamazi. Niyamazi umkhomanda umlungisi Mkhabela. Hayi. Animazi. Uyamazi? Uyamazi? Yes. Oh, igama lakho umlungisi. Oh, uthanda leli simlungu. Okay. Ukhomanda umlungu mhlawumbe mayizokhona ukuthi anilekelele la e-Ajax maphepheni. Uright? Akakhethwa yini? Ukhethwa yini? Cha siyamvumela sengima uzumlungu right. Hayi umlungisi, ngibhale ukuthi mlungu. Ngisenqamlela. Okay. What 9? What 9 kunesobani lapho? Londiwe Khatshwa ukhona namhlanje. Okay, Simfalo Bandodiwe. Command? Nkosingiphile Mahlaba. Abahlali kwi-VDA1. Okay. Bakhona abanye base what 9? Bathi. Oh, siya support. Nkosingiphile. Hey, umnandi ubhali. Okay. Number 10. What 10? Mwelisi. Kwenza ukuphi Mwelisi? Use? Oslo. Okay. Shusi sinani sinemandiyeni. Okay. Yeah. Okay. Senza njani? Kuna bani? Nkinti. Utiki. Ligama lakhe kadeli abantu bese bamfuna so Bakankosi. So Bakankosi ne? What's the event?
Sicelo Shabangu uhlala kule vidi le project igama lale sonto sibani. Okay, chuthi sesizo-check-a indawonye moving church. I mean, moving church or is open space. Come on. Son, yes. Endaweni nokhomanda simpiwo ukuthi endaweni ihlala ngale Okay. ngicabanga umzimba nje Hey. Lo umuntu muntu ngasengezwe kwabanye baselevel hey lo muntu ongathanda ukukhethwa lo. Hey uyinkinga lo mfowethu. Kodwa singamfaka indawo. usawukela unjani umsawukela Simpiwe. Usempiwe Nkosi noma Nzima? Simpiwe nzima. nzima Ngabe sengisho nje ukuthi indoda njengayo ethanda opposition. Baka noSiphiwe Nkosi senze ukuthi maya sazi ukuthi uSiphiwe ukhona. Okay. No, Sawubuya kusebenzana. Then number 12. Yazi khona enye into esiyenzayo lokuthi sithi awajampa lamawadi. Anibazi indaba base wa12. Lamawadi lamanye siwajampa. Siyabazi. Bakhethwa Msindo beno noNdubeni. Nangu Siphoziwe. Lapho bekunobani? Thandeka Thabo. Okay. Ngomunye ubani? Siphoziwe. Okay, wa 13. Bakhona base wa 13. Wa 13 bathathu bani lapho? Busiso shop. Ukhona omunye mhlawumbe esingamcheck-a wa 13. Liyahlulana ngale branch nalo le. Hey, likhulu manje. Lifana nale 8. Okay. So bani? Busiso